khona umuntu wesifazane ongakhalela ukuthi kulungiswa i-country akhale ngalolu hlobo lokuthi azizwe dumazeke ngalendlela kungakhulunywanga naye ngoba phela angiboni into mina la engenza ukuthi umuntu afeyile lingekho igama lakhe ukuthi wena sisho kuwe ayingithinti leyo nto ingithinta uma ngabe kukhona izinto ezizongilahlela wena uveza into ezokwenza izinto zilahleke esayidini lakho ngoba wena uyakwazi ukuganga kwakho nokuwina kwakhe entweni uwina ngandlelani because kunemizi efile la uthi ubuka uma wensizwe esebenza ka-Transnet qhathanisa ingane yakho uthi ka-Transnet ubona ihlamvu likamama wondla kubo kwentombi yakhe hayi kubo kwengoduso kubo kwentombi yakhe uma wakhamba ngenyawo akafake ngitopha kodwa uthi umfana wami useThekwini isono esingakanani nje lesi ngokuphinda phindiwe kunomakoti la ngiphuma la ngifica inbox yami igcwele abajabule bethi asikwazi sisukuvela asikwazi ukuvela kodwa siyaphakamisa ngibona ubaba wey'ngane zami hayi ube sengena ngo-9 ngo-10 endlini sinayeke ekhaya full time kulokhu okukhomba ukuthi imizi amakhosikazi amanye bese efisa ukuthutha buhlungu into ukuthi ugane umuntu agijime nonondindwa wena angakunaki nje ukuthi wena umzalele iy'ngane la ekhaya angakunaki ukuthi wena umphathise umuzi esakhe isikhathi singabaluleki kuwukuthi uhlale ukhona wena usuke umthanda honestly umlangazalele nganoma ingasiphi isikhathi kodwa uthola ukuthi ufika sewozela usamboni nakahle ukhathele kade wenza imisebenzi ekhaya akekho yena udla amabhega leko stairs Subukile amadoda abuyele ekhaya omakoti kade bebonga la yikho ukuthi ngeke ngibamemezele ngiyayibonga ukuthi oMessi sibani bebonga uthi omunye bengiqala ukugrossa nomyeni wami ngeweekend bengiqala ukugrossa nomyeni wami uhleze ethi siyo request uUber into enjani le abafuna ukukhokha bahambe bayokhokha uyeza umhlaba kuphela bochaza edozini bekubuza abadala ukuthi wena mfana sakunika umsebenzi sathi lungisa izinto zasekhaya okunye eGoli laphana kubuya amaphakethe engaphandle kuhonga inkani yobala kuzolala ekitchen noma kukishwa izingane elawini lazo kufunelwa indawo kulala kunandle ekhaya iyo yonke into leyo ebuhlungu eyenziwa abanye abesifazane emizini yabantu ebesethi umuntu right and yena uyaphoxwa uphoxwa yini wema mina into engimangazayo mina ebuhlungu kakhulu ukuthi ukubona abantu besifazane bemonazelana bezama ukushaya phansi ingane kubhlungu kunje yaqaqamba asikwazi ukuthi kwenziwa yini uyabona ngisho ngathiwa wawune content ethi esupport abantu besilisa kumele ukuthi ujabule makufika umuntu kanjena omncane ekhuluma leyo nto leyo ngoba kusho ukuthi inzalo yakho leyo nto leyo kusho ukuthi usibone lesihle kahle yini kanti ungathokozi wena uma ngabe ngempela into yakho usukuyenza igenuine iqondile ungabheke inzuzo awu hayi bafethu kunzima lento ewe MM uyaphila lapho phezulu miyazi yabut njani mfowethu Sho Mthobisi hamba kahle sho no ngizothi lento kwesinye isigaba bafuthu angazi noma ngisayibuka ngalelo sengibuka ngalo isesigabeni sokuthi njoba siworried ngengane mhlambe njoba live iworried yona ngathi okokuqala lokho okwesibili yabona into yokuthi ngiphushe ukuthi kufakwe imali ifakwa kuba kuyona
uma ekufaka Yeah, kuyona i-akhawunti yayo. imali uma efaka kuyona imali izoyenzani njengamanje ngoba uvela njengomuntu ongakathembeki njengamanje angithi yabo izolo wena mlazi ukuthi usisi udinga ne-therapist yabo so why niqhubeka nifaka imali kumuntu odinga i-therapist why niqhubeka nifaka imali kumuntu enicabanga ukuthi mhlampe akanawo matric ayikho indlela yokuthatha le mali le kube khona omlekelela Mana-ke Mthobisi akathembekile kubani. Ngoba phela ukhuluma iqiniso phela. no ake ngiphume Mana Mthobisi mana ngicela ukubuza mina ngifuna ukuba nombuzo. Akathembekile kubani. Udivethile Kuhle lo mbuzo bafe. ngiyeza kudivethile kulokho bese kucabanga Ikhona kuphi ukudivethile Mthobisi silekelele sizwe. okay ngoko content ube ezwakala njengosisi oyiqonda indlela yokuyiphatha kwentombazane Most wayisayise ingane lapha na. No ngifuna ukuza Mthobisi mina. Ngifuna Mthobisi into siliqondisa ulimi uliqonda. Yebo yes ngoko Mthobisi lalela. content yakhe uzwakala njengosisi o-right oyiqondayo indlela yokuyiphatha kwentombazane okay Yeah. since izolo mina ngibehind osisi kakhulu since izolo kukhona okuvelayo okay lesivelayo kumele nazo ningayizili bafowethu if umuntu ethi usisi Mana Mthobisi. Uveze ubani lento evelayo bekuyini inhloso yakhona ukuveza. Uyayibuza lo mbuzo? yes angithi into senkulu ukumdikilela phansi Umona. Manje ngoba uyasho ukuthi ukumdiqilela phansi uvumelani ke wena ukuthi adiqileleke phansi. angivumi mina ngizothi mina ngifisa Uthini mana Mthobisi mana Linda Mthobisi ungakhuluma inkulumo uphinde uyiphekise. Usuyavuma uthi wena imali iyapi kuyena ngoba yena akekho right. njengamanje miyeza akadeserve ukufika imali mhlawumbe imali anayo njengamanje ingaba cause ukuze kubonakala ukuthi kuhlalwe phansi kubonakala le mali ingamsiza kuphi yosisi bafowethu ngoba mina ngokwami no Mthobisi Wemthobisi kancane myezi Wemthobisi mfana wami uma niwuma nibancane kangaka nothi nifike ebudodeni niphethe imizi noyiphatha kanjani khuluma nomyeza bakuthathe bokuphalasisa uyabona Mthobisi Inyama engwenya lo. ungayithatha uyayidinga inyama engwenya wena amafutha Akanika engwenya inyama engwenya ngeke. uzomthosa lapha Ujisiwe lo. usubhimba kakhulu-ke manje uqhamuka ukodiskasa lolu daba wena Ujisiwe uzotshela mama lo. Ubelaphi Mthobisi awusho? ubaba ngokhodo mana wemthobisi Ujisiwe yabona le ngane iphila nsekhanda uyabona inyama lenziwa engwenya. la kunamadoda anzima kaba ala kulo life kunabaphathi bemizi la sinemizi thina siwona amaphara singamakhosikazi thina wemthobisi angeke siwulandele thina Udinga inyama engwenya. indaba awumeke yini umatric yini ununi leyo kodwa belungu ukuthi amani yofunda nifundele nibhuquzele amajazi azebe great ibuye nizosihlanganela la Mthobisi kahle kahle ungenwe yini? umsebenzi wenzani lo matric yini umsebenzi walo matric Udinga inyama engwenya. lapho uhola malini wena Mthobisi Udinga inyama engwenya wemama. ngizoyiphathisa ngiyiphose ngifuna ungitshela uhlala lapha mangokuwe Mina- ukuthi awutheni ngizokucinga ngikuthola uzofica iqashana elisebhodleleni ulile ngaphambi kokuthi udle ukudla lo mbhedo nje uyindoda uzokhuluma kanje uzoba indoda kanjani wena mfana kusasa ayikho lento oyikhuluma Akanayo i-backbone. ngithatha ingane manje ngizothreatenisha ingane ngicabangile sigcoca udaka emehlweni Cha mina ungihlula nje masathi uminabo wena abantu Mthobisi besifazane. mangase Wemthobisi kahle kahle uthini kithi? ebona intombi yakhe eyithanda athi eceleni yazi ngithanga ukudabukele nje kade nginosibani uzombona uzongena ngesikhathi esithile kanti ufona umi ngaphandle usembonile phela avela ngena ungambulala wena umuntu othanda naye ngenduku uhlonyekiswa abanye abafana bedlala ngayo bekuchitha ungabe uthatha udoda uhlanganise nentiti khona abaninzana aba-serious labemisi ukuthi lento iphethwe kwenye ilevel wena ukuthi awukhanyiselwe ngomoya awunawo umoya wena
Wemthobisi sicela uvule ikamera sikubuke Mthobisi. Yaza ngikutholi kahle. Uthi awushintshanga nje ivoice wayenza indoda Mthobisi. Yeah, ngathi uyisitabanyana. Mthobisi awuyiveze ndoda. Wemeza usikhiphela uMthobisi la man hey. Sanibonani. Ayi abantu lomthobisi. Kuyenzeka uthi yakhuluma kanti usibhaka wrong. Kuyenzeka futhi kwesinye isikhathi nidonsane nithishe emanzi alizogamuka phakathi. Ngeke ngasho mina ngumfana omncane ukuthi sinamaphupho okuthatha ukuvusa imizi yobaba. Uma abantu abaphambili nathi abadala kunathi njengoba mina ngina-31 kulonyaka, uma bayoba ntengentenge bayokwenza ukuthi kusasa lithi singaliboni uma obaba abadala noma obhuti abadala bebe ntengentenge. Abakuvezile ngudadewethu lo akusho ukuthi angingaqhubeka nokuqhubeka lokhu behleliwe kokwenzela udadewethu intenze. Okusho ukuthi nobani sekufanele ibheke uma ukuthi kukhona yena sengasakuthanda umfowethu noma sengasakuboni kahle ngendlela sekubone ngayo. Engcono ukuthi ungakuvezi uyigcinele khona enhlizweni yakho ngoba akusikho konke okuzothamara ozokuthanda. Futhi ngevideo edumile kaThamara bengeke ivideo yokuqala kaThamara. Okusho ukuthi nje igama lihambisane neveri kwaphazamiseka abantu emqondweni ngendlela ehlukahlukene. Udadewethu lo okuThamara angeke sithi konke akushilo ku-right noma sesizobheka amabala akhe. Kodwa kuyikhona khona amadoda namhlanje avamise ukuthi angeke ezwe ngomuntu wesifazane. Uma sekwenzekile kwakho umuntu wesifazane okhuluma into ethinta amadoda, why la madoda engasafuni ukumsekhona ngoba manje shuthi sekuyisikhathi sokuthi shuthi amadoda ezwe ngomuntu wesifazane ngoba uma uyindoda uganiwe kufanele ukuthi ukwazi ukulalela unkosikazi wakho, ukwazi ukuthi uma kukho into engahambi kahle egcikeni nikhulumisane nonkosikazi, ungabi lo muntu ozothi mina ngizokuzwa ngonkosikazi ngizokuzwa ngomfazi phambi kwengane. Okusho ukuthi akuyo yonke into oyothi bikhunywe uThamara bese sithi hayi i-right i-wrong. Uma uyindoda ephusile ekhanda unephupho njengami nje kukhona into ekhulunywe uThamara oyibona eningi esekhona umuntu wesilisa. Kukhona into esebeyivezile ngoThamara ezofuna ukuphazamisa lento ebisihlele emadodeni njengoba uThamara evele njengomuntu wakhulumela amadoda, hayi ngoba uThamara bekhulumela amadoda. Kufika isikhathi ku-2025 ukuthi kube nepoint amadoda alizwayo kuphele lento ukuthi indoda yizwa ngomfazi. Amadoda kulokhu ku-2025 akhonile ukuza umuntu wesifazane amsekhona. That's why namhlanje ethi umyeza ayiqhubeke insizwa ziphose esivivanyeni umntwana ethola ibhola. Ngiyabona. And konke ngifuna ukugcizelela la. Ingane eyenza kahle noma ejabulisa umzali ekhaya iya rewardwa nje. Iyaphathelwa obhanana nani ibe special ngesimo sokuthi iyenza kahle noma iyajabulisa kubazali ekhaya. Asinankinga ke yonke imibuzo le nibuzayo akuhlangene nani. Ungabuza nje kuphela uma ubuza ngemali yakho sokade uyifakile. Kuphela asinayo nje inkinga. Bese nje izonda thina siyazi ukuthi ilentozana ngeke uzonda iphoyisa ungesizona isigebengu. Kuphela. Lapho nje ngishaya phansi impela ngakugarantela ngeke uzonda iphoyisa ungesizona isigebengu. Bayazi abantu babhekana nayo. Hayi asibuyele emuva madoda siyaphambili. Alikho ngiyalokubuyela emuva libheke phambili. So nje dark and blue bayakhuluma bakhulumi. Siyayazi into esiqalile ukuthi soyiphetha kanjani. Siyaphambili sinamadoda aqinile nesibindi akwazi ukuma phakathi kwawo wonke amagama. Alikho igama elingasibuyisela emuva lesishintsha mentality esinayo. Lento esinayo sikhuthaza umntwana sithi phakama Thamara, abangakuthandi bayoze bakuthanda, bayakuphakamisa everything othi uyayipost uzama ukucicelela igama lakhe phansi uyamphakamisa nje. Kumele uwazi ukuthi amatshe wonke owaposta kumuntu lawo matshe lawo ayophenduka abayibusiso kuyena. Finish. Awuba nje lada step umfethu awuba istep sokuthi akhuphe umntwana empilweni. Finish. Asikuhlehleli futhi lokho. Cha. Amagwala wamele eceleni abasaba ukubatha umuntu wesifazana kuyaye kufike nje isigebengu sishaye phezulu sishaya siphosela amatshe phezulu kothayela.
amemeze kakhulu sibone kahle isigebengu ukuthi oh laba balapha ngaphakathi bayangisaba. So amadoda abanjwe umoya obugwala, abanjwe umoya okutatazana ukuphenika bayoyenza ukuthi inqola isindelwe. Thina asibuyele emuva, esikubonile asikubambanga kuphela ngamehlo. Lento kaThamara sibambe kwilevel kamoya, sibona uNkulunkulu amphakamisa, sibona uNkulunkulu aguqula izinto zonke zakhe ngalento nje eyenzakala right now. uNkulunkulu uzoyiphakamisa lengana, kuyoshintsha ikhaya lakubo, kuyoshintsha yena everything. Awekho amaqhinga ukuthi sibuyele emuva, kodwa amaqhinga esinawo siyaphambili, asibuyele emuva. Sanibona. Uyabona into engichazayo. Into engichaza ibajovile ngiyeza. Into engichazayo uwelokhuzana wesibusiso. Uma sike sahlulwa lomkhankaso ibona futhi ababuya bahleke kuthiwa niyabona izinto zalutha into yawo kade ethayiqalile. Finish. Bajovile. Ngibuke ngalelo side nami ukuthi bafuna ukusenza izehluleki ukuthi bathi baqala baphusha lento egcineni buka iphelele emoyeni, bayisenza ihlaya, basenza abantu abayizehluleki. Hayi ngoba balwa kanje, bafuna nje ukuprove ipoint lokuthi indoda iyahluleka, bafuna ukuprove ipoint ukuthi indoda iyakwazi ukubabaza into isafika phatha abashintshe. Masike sashintsha siyobe siveza ubuwiki, siyobe siveza ukuthi asiwona amadoda aqinile, ngoba ithina asiqale lento sathi sizoyiphusha. Kumele siyiphushe up until kuprove ipoint yokuthi singama leader. Into ephakanyiswa yithi ayikazi ishayeke, into ephakanyiswa yithi ayibuyele emuva ayihluleki. Asiwona thina amagwala, noma ngabe niveza yiphi into, thina lonto lokho siyoyithatha sisebenzise, isebenzele ukulunga kukaJehova. Kusho njalo uPaul uthi kubo bonke ababiziwe ngecebo lakhe, uThamara ubizwe ngecebo likaNkulunkulu. Yonke into abathi bazama ukuyibamba, bayishaye, bayiveze kabi ngaye, lonto iyosebenzela ukulunga. Kuyovela abantu, kuyovela amakhampani ayothi siyowakha, kuyovela ubani bathi sesifaka imali ke manje kumele kumudonga, kume indlu. Abanye bayovela bathi sesimnika imoto. Lezi izinto abalo bayiveze ezimpi abacabanga bamqindezela ngazo, basinika izinto kumele siyenze ezidingakala kuThamara. Ayikho into eyosibuyisela emuva, amagwala wamele eceleni. Finish. Baba uMnyeza njani? Sikhona niyaphila. Siyaphila baba uMnyeza. Nazoke. Yebo, ake ngibingelele ilunga lonke likhona lapha ku live, ngibingelele omama ngokwahlwana kwabo nodadewethu nezinsizwa zonke nani bo baba. Angizokwanda kakhulu njengensizwe sancane. uThamara ufana uthi ungayethu sisalingana. Kodwa bese nikhulume lokho uqalelo live nje. Ngiyamselana nakho kakhulu and futhi kuyakha ke kuthina esisakhula sisabancane. Ebengizokucela kubaba uMnyeza. Bengizokucela ukuthi bengisendele i-account yananga udadewethu nami ngiphoste zivaneni njengensizwe sancane, ngiyabonga. Ngicela u-screenshot emfowethu lana nje ku live nakho balokhu bayishare account u-screenshot uCapitec ngamisi mzimela ma uCapitec. Nomaqwabe lana sinomoderator khona lana wenza njalo moderator. Asinayo inkinga, asihlehli, siyayazi nenjongo iyayona yonke lento le yokuthi uThamara kumele ukuthi adestroy noma uthi kanje umona nenhliziyo ezibhlungu noma zonke ekhona. Futhi thina madoda yabona lento lena mayisafika umoya ungazi ucabanga ukuhlehlela emumva, kanti futhi ukuhlehla kwakhe emumva yona into yohlekwa ngayo, yona into yokwazi ukuthi ibe yiweapon yokwazi ukugqilaza njengomuntu wesilisa ukuthi wehluleka nawe usuthe uzwele ukuthi kanje kwasehlula. Linamandla leli bandla leli ngikutshele mina. Yazi
yazi ngihlekiswa into eyodwa la khona omunye oke wabhala la kuma comment uthi indoda kabani uSibusiso. So now ngifuna ukusho ke ukuthi leyo ndoda leyo indoda enekhaya, indoda enumuzi iphelele. Into kumele niyazi nina abantu enilwa nalento. Asibuyele emuva ukuthi sihamadada obani kwenzakalani akulona doko eligayilwe bande loke lizodliwa uwe leli doko egayilelo. Thina sithi khuphuka Tamara, khuphuka ngane yabantu, khuphuka uye phezulu ungayeka ama message ayakhayo. Laba abantu abalwayo balwa ngoba bayazi ukuthi ushisa isigodlo sabo. Ulibizile leli gama izolo wathi ngishisa isigodlo, angeke ngisalibiza igama olisebenzisile kodwa sona siyasha fire. Sanibonani. Yebo sawubona mfethu. Yaphila bafowethu. Cha, umyeza bengikhona ngubhekizini la sengifake nje upro kuphela egameni lami. Yeah but Cha bafowethu mina bengingakhonanga ukulalela izolo ngoba bengikwelinye izwe kodwa ngibuyile namhlanje ngibuya sengizwe indaba zokuthi sekwenzakala kanjani ngoTamara kodwa angikho concern about ngalokho ukuthi kwenzakaleni kwazi kanjani. Engifisa ukusho mina njengami mina ukulalela uTamara kungisize kakhulu ngoba kungenze ngayibona ukuthi kukho konke lokho engengandlula khona ngabantu besimama akaze libe bikho iphutha ngakumina. Ibona mebaba bekumina ngeinhloso ezithile ezagcina zangafezeka kodwa ke angisho ngithi ukuthi uTamara sizoqhubeka simeseke akukho okuyosenza siqhele eduze kwakho ngoba lokho abakushoyo ngaye thina sikwazi lokhu yena uTamara asitshela khona futhi esiyokubamba sikusebenzise imihla yonke yokuphila kwethu ukuthi kwenzakalani ngo2011 ngo2019 bani wayengekho ngaka futhi wayengekho la akhona njengamanje. Ngani uyabona noma kwakunjalo kodwa yena ngokuthi umqondo wakho usewubonile ukuthi okuyosiza makuphila noma okuzophilisa abantu ilokhu amaphutha ngwenzile kodwa ngashintsha then asiphileni kanje bafowethu iphutha lapho mina ngilibona ukuthi lokho yabo kodwa ke bafowethu mina nje ngikhona ngiyama ngimile futhi ithi asambe Tamara sikhona qhubeka wenza into yakho. Yabona mina into engizoyisho weprobe ngengayisho kwenye ipost yami. Uma ngabe umuntu owenza izenzo zobugebengu eyeka ukuba isigebengu, igebengu ayiphatheki kahle ngesimo sokuthi lapho khona kusuke kunezidleke zokuthi ubugebengu benziwa kanjani uyena lo sephumile ozophinda atshela abantu. Angiliboni mina iphela ukuthi uTamara ube isigebengu enjani. Engani isigebengu siyaphuma nje sihambe siyoshumayeza izingane sakhishwa yini ebugebengweni yini ubugebengu benzakala kanjani. Asihlangane thina nepast kaTamara. Futhi thina kuTamara sithanda namhlanje lakhe hayi izolo lakhe ninaliphatheni izolo lakhe nilifike nizolibeka la thina sime namhlanje lakhe esimaze ikhona ukuthi mubi kanjani wayemubi enjani enganinawe nje unomuntu wakho wesifazana onaye owamfice nelentozana nengane uma ngisho ukuthi wena uma umnumzana wafika umuntu wesifazane nengane noma engasesiyona into makufika isoka lakhe lidala lisende izithombe esembhedeni noma engaqokile uzothi usuyaphuma kuyena ngoba usubona ipast yakhe lapha ekhona engani kwenzakala nje uyayazi ukuthi iyenzakala powerful so futhi nje myeza uthanda izolo lakhe ukugcwalisela lapho akekho umuntu ongenalo izolo lakhe sonke nathi sineyinkinga zethu izinto esandlula kuzona nami ngifuna ukuqinisekisa ukuthi thina simazi asikwazi lokho ayekwenza sazi lokho thina sesitshela khona njengamanje futhi lokho kuyipast yakhe thina kasingene kukona sidatha lokho okusebenzelayo ngoba umbuzo ozowubuza uyothi makukuthi lezo zinto lezo kwangasizona ekugcineni ukuthi dicelela igama lika Tamara phansi wayekubekeleni la ekubeke khona wayekubekele ini ingoba ufuna ukuthi ngelanga agwisho ukuthi yena ke akasiyena umuntu oright uTamara kusumuntu oright noma uTamara umuntu onjani thina ngoba ngisho sisebenzise lokho asitshela khona okuzosisiza okuzosilekelela nathi ukuthi siyiphile lempilo sizazi ukuthi njengoba sila ukhona umuntu wesimame noma bakhona abantu wesimame abasesekayo njengamadoda ngoba ugcwele iGBV kanjena nje yizo lezi zinto lezo ukuthi ama morals ingane kazi senawo ziphuma nje zenza izinto ezithandayo nangesikhathi esisithandayo. Ngiyabonga bafowethu. Sanibonani. Yes baba.
Ninjani? Nazo, Ngeke ngabuza nazo. mina ngibuzile mina ukuthi nabaholi abakhulu thina manje esizweni abanephansi ngalenganisa nje kuba Yeah. uMackenzie ngathi mina namhlanje sekufanele Yeah. uMackenzie akushoyo okuright singakusebenzisi ngoba nakho unomlando ongemuhle kunemkhafazi eminingi yaka trend ey'nsukwini ey'phambili zababuzondo i-motivational speaker namhlanje meke ekhuluma okuthize sekufanele kungalalelwa ngoba naku kunomlando othize angikhuphi unange lodwa la ngeke kuthiwa lo sisi uthe mina ngingcwele anginamlando mina akukho lo ekangahamba khona yami iveli phezulu akukho la ngamuzwa khona ukukhuluma kanjalo namhlanje nje yiphile Yeah. bafowethu ekufanele engivisa kodwa kakhulu ukuthi sonke singahlali emntwini ukuthi we are just supporting ukuthi abantu ngoba I think le ibizajwa kanjalo ukuthi akube ngathi thina manje siyadicelela phasi ekuthenini uThamara singabe samthana nezinkulumo akazikhuluma simbuke ngenye indlela engikusho ekuthenini engathi bengangcono senze sure ukuthi sistika kakhulukazi kakakhulumayo la ekuthenini khona umlando ayike kuze kusisize ngalutho lokho thina futhi asinandaba nayo yonke lonto leyo yethu nje into ayibe sekutheni uthini siyakuzwa la ngakushoyo ukuzosebenzela usiza kangakanani sikusebenziseke to our benefit nanokuthi ke wenkululeko basisizile baveza umlando ngoba kuyaye kube ebhlungu ukutshelwa umuntu ongenayo ihistory akhe wayiphila wangaba nayo ihistory yokuthi ngiphume kanjani kulona into okumele ke manje uThamara ayihlakaniphele ukuthi kuzo zonke lezi zinto ezilandwayo ngaye ezindala lezo zinto uphume kanjani ngoba iqiniso lithi no one okay wangena emgodini makulo mgodi wafela kuwo most of people o president abafundisi everyone okay waba nento abuya kuyo noma ingento akhe wahlukumezeka kuyona noma wayenzeka igameke ezinkulu kuyona ube nawo futhi umlando ukuthi uphume lento abayiveza ngaye sasingayazi thina besazi amavideo sayibuka ngathi ingane eperfect so leli side abalivezile balivezela ukuthi sibone ukuthi oh uThamara is young kunezinto akhe wadlula kuzo ene futhi ukhonile ukuphuma ngoba amandla solimini nasenkulumeni ngike ngathi mangikhona komunye ulife ngathi into ayikhulumayo isibonisa umqondo nokukhula kwakhe ngoba yonke indoda ephusile uyizolimini ukuthi le yindoda nomuntu ongayona indoda umuzolimini uyabhibhidla ushakhuluma into yakhe ayihlangani ubona ukuthi indoda eweak la nasemqondweni so ukukhula nokudlula kwakhe uThamara kuzo zonke izinto adlule kuzo lezo zinto lezokwezinika amandla nesibindi ukuthi noma ngabe sesiyacabanga ngelinilanga kukhona esikwenza imicimbi esiyenzayo let book uThamara khulume neyouth let book uThamara hlakaniphisa iyouth ngoba uyabonisa ukuthi unobuhlakani obukhulu so now asinayo into esingamqindezela ngayo ngoba yonke into eyisebenzekile kuye yavela njengehlazo kithi ivele njengento eyumlando emnike umlayezo akekho umuntu oke waba nomlayezo powerful angakaze adlule kulonto leyo everything okhuluma ngayo isuke isivezela ukuthi unolwazi olungakanani uexperienceeni lonto yase ikhulisa ikufikisa so thina sibambe nje ukuthi namhlanje lento ayikhuluma iyasiphiliza lapha eBhayibhelini kunendoda eyayimpuputhe kuqhamuka abafarisi bathe wendoda why le ndoda uyibabaze kangaka bamkhuluma kabi bathi uJesu kwakumele kube njani bakhuluma yonke lonto uthi lo owayeyimpuputhe uthi konke lokho eningitshela khona angikuphiki futhi angimelenanga nakho mina engikwaziyo kukodwa ukuthi ufike kimi wangisindisa so thina into esikhulumayo njengamanje ngoThamara asinandaba ukuthi uyenzeni manje sivezela umlando naseBhayibhelini kunomlando wabo Moses ukuthi babulala kodwa egcineni babhala incwadi eziningi eBhayibhelini ezisindisa abantu thina sihlelanga kwizolo lakhe kodwa sihleli kulokhu asisindisa ngakho uThamara kulokhu avula abantu abasha emqondweni kulokho asiza igeneration ezayo indaba is not about us sekuyindaba yegeneration ezayo
ukuthi uThamara uzothi azibuyele emasiswini noma ngabe mina ngihlulekile kodwa azibuyele emasiswini esikwaziyo nesakhuliswa ngakho yilokhu. So now asibambelelanga kwizolo lakhe nabasivezela izolo lakhe siyabonga ukuthi nisivezele izolo lakhe siyothi noma sesimlalele sisho sithi hey ibuya kude lengane ungayizwi ikhuluma kanje uNkulunkulu uyisuse lapha wayibeka la sisebenzisa nje on that kulelo point lelo wena okusebenzisa eqindezele nomunye umuntu okwakho lokho usathani simaziyo thina olanda into eyindala yenza ibeyisha uNkulunkulu okudala kuyadlula kuvela okusha finish. Wemiyeza Bhuti uSibusiso yebo ma khona into engicoba kabi ngabantu besimame la ngifike ngibone khona sizingane ngempela thina ekhanda inkondo yethu nje seyisitshe sisise kakhulu kanti sizingane. Uyazazi inkinga ezikule mizi nezinkinga ezikubantu besilisa isikhathi esiningi ukuthi zikhozwa abantu besifazane kanjani. Uyabona nje khona amadoda la uNkulunkulu owembula ingqondo namhlanje anezingane nabo njengoba bekhala ukuthi basizalisa bashiya. Uyazi ukuthi babashiye kanjani kulawa amantombazane ingoba le ntombazane uCleve imfaka isichitho lozele yamkhipha imisi imkhiphile usesela uzondana nendoda yakhe akasukumi yena kahlakaniphile ukuyaluza ukuthi baba sibanibani wayengithande kahle kangasho ngikhulelo ngenzela yonke into akakubheki lokho yena wazi ukuthi nje kufanele anake ngoba ingane yakhe kufanele ayinake nokuba nenkani engasile kuze kweqe ulibele ukuthukuthela nenkani awuyi kubathandazi bekuhlabulule begeza indoda iqhubeke yonke ingane nawe ikuhlelela ukuthi ikulobole. Unohlobo labantu besifazana abangena emshadweni sebenesipiliyeni sokulahlwa amadoda. Uthi afika lapha ebeyolahla izingane zaleya ndoda afike kuyo. Kunezinsizwa nezintombi ezikhulele emakhaya konina. Through umuntu wesifazane oganele umuntu wesilisa. Akayili ukombonisa nokuyomakhisa. Uyosebenzela ifuture yakhe nengane azoyizala la nezingane afike nazo. Uyangizwa ukuthi ngithini? yebo ma Ufika lapha ufaka lo mfana umuthi. Lo mfana kade mhlawumbe ehambisa 1.5 enganeni yakhe kulo yamuzwa kaNkwanyana. Uma esefike lona useyababaza hawu imali engaka dad mina ngisho ubaba kaSibanibani akazangifakele imali uzokhuluma ngobaba kaSibanibani kule ndoda ngoba isidomu seyidlisile. Uyangizwa ukuthi ngithini? Azangifakele imali engaka uthi ingane yale ntombazana ayingondliwa. Le ntombazana ilwa nendoda esikhundleni sokuthi ilwe nomnako wabo. Laba badicelelana phansi bebodwa kodwa futhi abalungisani manenkani yokuthi bona babukeleka phansi bafuna ukuhlala begonwe njengezingane uyifaka ibele emlonyeni. Yibona bakhiphana emadodeni. Ibona futhi othi mayiselapha yena sebenenhlanhla wathandwa angasho ukuthi baba Sibanibani ngeke usoyihambisile imali yengane ngoba naye uzwile ngesikhathi abanako abo bemqhwisha lapho ukuthi kubhlungu kanjani ukuthi ungondlelwa ingane. Usefika lana usevala imali kalo yengane. Yezwa ke ukuthi lento yenzeka kanjani. Umuntu wesilisa uyawashelwa uyaphekelwa bazobhubha. Ngiyabona manje inyanga zidla kahle njengamanje. Leso ngoba kufuneka ikhanda lingaphakama ukuthi lento ekhulumwa lapha ngifune ngizweke lo namanga. Inkozi kabi umuntu ofana masethe ucabanga kancane. Yeso yonke lento ikhozwe umuntu wesifazane ngoba abacabangelani bebodwa. Bakhiphana emadodeni bebodwa. Ufika lapha mase benenhlanhla wathathwa ke wafakwa kwi-mention mithi ivakashile bandla ingane igunquza nobhaka. Ishawe ifakwe ebathroom iningi imfihle la emzini yabantu kuthiwa washo uzowashela ba athi andayi ngizomwashela bandla sebenza la kuthiwa asiqashelanga lokho usephezulu usephakeme yibo benzelana phansi ebese bezokhala aphinde athi umuntu wesilisa kanti uthwalelani ingane zethu kanzima kangaka asavumi ke manje
asavumi ngani sabafazi siyibonile lento asisavumi ingakho sikulo live sizothi asisavumi nezingane zethu kwawena umama kade kudliwa kunechibe elilodwa la usenomona wokudla usenomona usuyabona usekuthiwa nje ayi umakoti hayi uyabona umama usebiza umfana wakho usethi hayi mfana wami mkhipha umakoti ilokhuzana inxiwa unyanya ngisho ukuthi ama-aphula athengwe indoda yakhe athole iy'ngane zo-anti yikrayelwe nje phakathi zikrayelwe zinikwe unomona wokudla iso liyabuka yonke into yini bantu besifazane vumani into ngabe kukhulunywa ngayo njengamanje eyokuthi siphuma kanja akasekho madoda kulabantu besifazane oqongayo nje owenza ivideo ethi bantu besifazane sisenkingeni amadoda wasasithandi kahle siqabene silamleka kanjani ngoba kufanele kuphume umuntu ozothi silamleka kanjani kule nkinga sesingene kuyo ngoba xatshana ngiyabona ukuthi ababona abembulelekile and bayitshela ukuthi lento bazoyishaya phansi kanti sekuyiwe ekhaya kusekufiwa ngeke besakwazi ukuyishaya phansi yabona wema yabona this time around abe nebhadi ukuthi kunami phakathi asihlezi nje siyaphambili ngoba siyabaza ubuhlungu bokuthi yini lento eshisa abantu kangaka umbulu uTamara ukwenze njani kangaka yazi ukuthi mina angaze ngilentozana ngikhave izolo lomuntu kodwa ngesimo sokuthi ngiyazi ukuthi yini injongo ukungcolisa uTamara emehlweni abantu hayi siyaqhubeka siyaphambili siyazazi inhloso nokuthi yini abantu abayizwayo abathandana abantu laba bebodwa ngoba yabo yini into umuntu wesifazana omunye uma umbonelezelwa izinto ezinhle ukuthi kumele ukuthi kushise emaqandeni ushise ngathi ufuna ukukhipha iqanda abantu bavele excuse me basuka bazoba active kangaka einkundleni zokuxhumana abantu bavele bashisa nje ayi bafethu mina ngaze ngikubona abasasho nanokuthi ke lengane ayibadle lengane le ayibaqaqi badle hambe yovusa kuba akusashiwo ke nakanjalo ke sekuthiwa nje hayi kuyilokhu nalokhu my friend what angazi yonke lento leyelandwayo ekhona la einkundleni zokuxhumana ubuthakathi lo futhi usibusiza ithini into Sanibona. Okay, ngikhona wemeza bengingaboni ukuthi mic yami ivalekile. Bengithi umama uKhubeni ukhuluma enye into la engiyibambile mfethu lento bengisacabanga ngayo emini. You know, ancane ama chances asithathe nje njengathi thina amadoda esiganiwe. Ancane ama chances ukuzwa mina nobaba kaNkosikazi ukuthiwa mina nobaba kaNkosikazi wamasiboni ngasolinye. But 99 chances ama chances maningi ukubona umama nonkosikazi wami bangazwani la kukhona umuntu wesifazane bowazi ukuthi kuzoba nesiphithiphithi uma kunomsindo esontweni owazi kahle ukuthi kunomuntu wesifazana lapho phakathi uma kunomsindo ekampanini bazokutshela abantu abanama company most of time kunomuntu wesifazana ngaphakathi and lo muntu wesifazana osuka ngaphakathi usuka ngalwi nendoda ulwa nomunye umuntu wesifazana so into epainful kakhulu ukuthi labo bantu abalwayo babodwa ababoni ukuthi kube thina amadoda sasiyilima besizoma sibe ababukeli esishaya izandla ukuthi buka nabo abafazi bayalwa simele eceleni but lo life abayenzwa omyeza bazobonisa ukuthi thina singamadoda inhloko zethu ziqinile singamakhosi emakhaya asikwazi ukubuka abantu besifazana abangafiselani ukuthi omunye aphumelele asikwazi ukubuka omunye umuntu wesifazana makumele kuqhamuka izinto kumele kuqhamuka ama sponsor everywhere sibona omunye umuntu wesifazana aveza ihlazo esiphozela ama sponsor ukuthi ningamthathi lo ngoba manje nimthatha uzophakama kusale thina ngaphansi bayakhohle ukuthi lo Tamara bamqindezelayo akazi omunye ukuthi lephole lizothengwa sasa Tamara loyo uyosuka emall abheke endlini imvula inetha afake lo muntu wesifazana lo namhlanje omile othi akangathengelwa lo muntu wesifazana uqindezela uTamara akazi ukuthi kusasa uTamara loyo angakhula khokho akhula bemdala abe nemali akazi ukuthi umntana wakhe uyoqasha ubani abantu besifazana ababuka manje ababuki kusasa ingakho thina madoda usithola simile asijabulele ukuthi uTamara asimanga manje ngoba sibuka uTamara manje but sibuka ifuture
ukuthi kunezingane zethu zamantombazane esizele ebezingasakwazi ebezingeke zikuswe lokho ngoba nomama bazo bese bakukhohliwe lokho uzovusa ikhonkwane ezindala uThamara esazizwa kudala zayekwa ngenxa yesitayela nepressure yama social media. So now uma sibona umuntu ongangoThamara siya investor kuye asizelanga ukuthi sizothi Thamara sifuna ukunconya eSouth Africa kodwa sizothi eSouth Africa si-investile kulo muntu wesifazana ukuthi umhlaba uguquke igeneration ezayo ithola okuthile kuma video kaThamara kubuyele izinto endaweni esizazi ukuthi zazilapho. Thamara kakhuluma izinto zale generation. Le generation ifike yaphambanisa isizwe. Kwathiwa indoda must kwacula lezo zinto koma social media all over kwaqeda ubudoda bamadoda. So now makuzovela abantu abanjengoThamara abazothi indoda siyazi inhloko sikwazi ukuthi ku relationship makungenwa nisuke nizowakha akekho umuntu okumela asupply imali akekho umuntu okumela akhipha imali ayedwa. Lento sizoyakha ifuture yabantwana bethu le sizo invest einganeni zethu akuzelwanga ukuzobuka indoda kuphela kodwa nawe mama mawusebenza afaka okuthile ukuze impilo yephambili nayo into ekhulunywa ngoThamara eyokwakhisa akabhidlizi laba balwa nayo laba bazazi ukuthi babhidlizile abanye bahlulekile nalabo bahluleke khona ngenxa yokuthi basebenzisa lifestyle entsha engazange ibe neimpact empilweni zabo. Asisho isigodlo. Sanibonani. So mama kunjani? Yebo, Uyaphila ndaba ezitha. ngiyaphila. Nomkhulu. Awu Nkosi yakho. Cabanga ukuthi manje kubonakala ngazuthi thina silwa noThamara kanti akusikho ukuthi impi ingoThamara, impi kuyikuthi sengazuthi kublenywa abantu besifazane kakhulu kanti umuntu wesifazane noma kanjani uzomthobela umuntu wesilisa ogcina ama responsibilities wakhe. Uma kuthiwa sibuyela emumva, sibheka Hello, sanibona. iyini irole yomuntu wesilisa. Yebo. Iyini irole yomuntu wesilisa singazi ukuthi angizwa yini? Angizwakali yini? Obeko unenkinga ye-network. Mhlambe bebone ngokuthi uyena kuqala ungenile mhlambe ufuna ukwehla ngase. Kodwa ungakhuluma unontobeko. Yes. Oh, sorry Nontobeko, ngicabanga ukuthi nenkinga ye-network. MaZulu. Ngizwa lapho khona ukukhuluma ngamagama nama responsibilities Okay, ngisacela ukuqeda khona uma sengiqedile because nami phela I am bet ukuthi ni correct uma ngi wrong. Yabo? So into engisho ukuthi mina umuntu wesilisa ngokwazi kwethu from omama bethu ukuthi mana MaZulu before uqhubeke uyayisupporta yini into yethu siyibanda nabanye abantu besifazane ukuthi support uThamara? Yes. So izinto esho Thamara ayukuthi angiyisupport kodwa kukhona indlela ebengayibeka ngayo engeke izi attack umuntu wesifazane. Ubeyibeka kanjani sisi? Indlela ayibeke ngayo khona izinto yabo sometimes ungayisho into right ngendlela wrong. Okay. So uma okay angifuna nokubuyela entweni yevalue ngoba sizophikisana ngoba baningi abantu sisinama opinions ahlukene ukuthi ivalue iyini. However ke ngicela ukuqhubeka kwipoint lami ukuthi umuntu wesilisa simazi njengomuntu oprotectayo oprovidayo. Angithi uya protect even iBible can support into engisho ukuthi umuntu wesilisa protect, provide, and then umuntu wesifazane can submit to a man who can provide and protect. In our days, amadoda akhona manje amaningi ayiwonke they cannot protect, they cannot provide. Okay, yazi weneli ngicela ukuthi sisheshe sicorrecte la. Every time uma ngabe kukhona into eyisuka ikhulunywa umuntu okuwumuntu onga-attack umuntu nongalwi namuntu
uyayuthathe okuphilayo bese ukushiya okungaphili. Okwesibili nakho engifuna ukukusho kuwe sisi, uma uthi iningi lamadoda angisho ukuthi wonke, ngicela ukuthi singawabambi la madoda angayenzi kahle, asibambe lawa ayenza kahle ngoba asikwazi ukunqoba. Lalela my sister, asikwazi ukunqoba okubi, I mean okuhle ngokubi, kodwa singakunqoba okubi ngokuhle. Uma singaxoxa kakhulu ngezinto ezinegative, kwathina sizogcina sifile ngoba izinto ezinegative azakhi. So asikhulume ngalamadoda ukuze kungabi ne-debate. Asikhulume ngalamadoda esiwaziya enza kahle. Nasenkulumeni kaTamara asingakhulumi ngezinto ezithi uyibeke kanjani. The reason why ngikhuluma manje ngalokho, it's because i-context vele isila. Yabona uMaZulu ufika ungena ngekhanda la ngoba ngimdiliza. Ukhuluma ngokuthobelana. Kukhulunywa ngokuthobelana kodwa wena akakwazi ukuthobela lokho akakhuluma ngakho. So okokuqala nje uyakhuluma ubhuti uSibusiso lapha ezantsi, naye ubhizi futhi uthe yena ufuna ukulinda ukuthi aqede, naye futhi ubhizi hayi yabona bafethu hayi angithi character. Okay, we bhuti uSibu nabo bonke abantu abakwipanel ngiyabingelela, ngiyathemba ukuthi niyaphila. I think usisi laphana usayilanda la esingasayidingi khona. Bafethu njengamanje isiqubulo sisodwa sishisa isigodlo, njengamanje siyasha, asifuni kumuntu ozoza no-hosepipe ezocima esigodlweni. Njengoba kusha abantu belo bebhizi laphana kuma-comment bathi ku-right ngale kaMgibe ngoba ila kugxekwa khona uTamara, abahambe beye khona. Umuntu esingaye la umuntu othi sengiphosile esivivaneni u10 rand wengane ukuthi bathi izwele noma ifresh ukuthi ekhaya kwakhiwe, ukuthi ekhaya yini, sesithi forward never backward. Ingcazelo asisayidingi, kunaloko sidinga umuntu ozosikhulisa ama-principles nani asakudingi konke lokho. Emavidiyweni kaTamara sikuzwile, siphethe okusemgodlweni yethu okusebenzelayo. Okungamsebenzelanga asikho isidingo sokuthi sichazele ukubani yena uyibeke kanje. No, asisadingi lokho manje. Sesidinga ukuthi ohamba naye akahambe, osala endleleni akasale, ojikayo akajike, obona la kungcono ngakhona akashone khona. La simile, forward never backward. Ngiyabonga. Nanokuthi ibalulekile into yokubamba ivision, ukuthi iyini vision yalo life, uyabona, ngoba uma uzoqhamuka uyizwile ivision uqhamuke neyakhe ivision. Baningi o life la njoba kushiwo ukuthi uMgibe wathi njani, baningi o life. Hamba ke la ivision yakhe eyofita khona. Okwamanje ivision la ithi sishisa isigodlo, noma kumnandi noma kubhlungu siyasha isigodlo, and as long badla kusho ukuthi bayayibona lento esikhuluma la ukuthi iyaphila. Nabayigxekayo bafuna ukwandisa itopic ngoba vele uma singavumelana sonke ngento eyodwa iyoshesha iphela itopic ngenxa yokuthi sivumelana ngezwe elilodwa. So now thina la siphusha into eyodwa, asibuyele emuva siya phambili. Ofuna ukuya emuva akaye la afitha khona. Finish. Siyabonga kakhulu bhuti uThulani lapho phezulu. Kunjani bhuti? Ninjani? Ya siyaphila baba. Siyaphila sivala ama-mic. Ku-right bhuti. Hayi ngisamamele Account bayishare lana, hamba bayishare ungayi-screenshot. Ubhuti usamamele futhi uzoyomamela ngale-ke comment section uzomamela lapho baba. Okay. Wesibusiso bhuti, ngicela ukuthi usilentozanele usivalele. Yazi uNontobeko ukhona, uNontobeko sorry ngiyaxolisa ukuthi uma umuntu engiwasekhaya nginayo ndawonye ngivele ngisale sengilentozana ngingamnaka ihambeli. Ukhona sisi. Sanibonana ngazi uma ngizwa ngapha. Usuyazwakala manje. Ngiyazwakala. Ngiyakuzwa.
Yeah. Ayi shuthi ngihlushwa network ngoba ngithi ngiyakhuluma ngizwa ngapha. Sibuza sisi.